ngiyiphendulela kuzo zonke lezi zinto engikhulunyelwa zona akaze kwenzeka nangelodilanga ngiyiphendulela kodwa ekugcineni uThuthani umbulali uyo yonke le mhlazane kuthiwa mina ngizoduthula akekho umuntu akakhuluma yabo akekho umuntu akakhuluma ngoba kuthiwa ngizofaka isibhamu ekhaya mhlazane ekuthiwa ethi Mdumazi ngiyayiphaka impi yazi ukuthi la uhlangana khona uhlangana nesitha sakho akekho okakhuluma mefika la uMdumazi usezothi yena mina ngikhiphele isibhamu ayithela sihlangana khona ngazi ukuthi ngihlangana nesitha sami akekho okakhuluma le nto ukwathulela namhlanje kuthiwani ingane uThuthani uxhaphaza ingane lungileke ngixhaphaze le ngane kodwa ayiveze ubufakazi ukuthi ngixhaphazile yabo ayiveze ke sazama ukuthi silungise lento bengifisa ukuthi lento sisheshe siqede silungise iphele ngendlela nami bengiyibona ubungozi bayo ngoba ekugcineni ngempela mina kuzokwenzeka uthola ukuthi ngiba nenkinga noma ingasathinti lo muntu enginenkinga naye kodwa njengamanje mina umuntu enginenkinga naye uyedwa uMdumazi kuphela akekho omunye umuntu enginenkinga naye umuntu akangithembisa ukungibulala uyedwa uMdumazi kuphela umuntu angithembisa ukungidubula and ke lokho angifuni ukuthi mhlambe mangathiwa ngehlelwa inkinga njengamanje akekho umuntu ngekuthiwa kusuka kokobheka umuntu osethekwini kuthiwa uThuthani umuntu akamlimazile mhlawumbe umuntu osethekwini mina umuntu enginenkinga naye uyedwa akangakufihla ngalokho ukuthi la sohlangana khona angikwazi ukuthi ngihlangana nesitha sami ngesikhathi bezama ukuthi sikhulume lento ngivumile mina basibize meetingini ngaye meetingini ngadela umsebenzi ngakhansela umsebenzi wami ngoba ngangifuna ukukhombisa ukuthi mina anginankinga ngempela nalento Jema sofike meetingini sakhuluma konke sikhulumayo ngakubeka kwacaca futhi ukuthi yazi mina nginankinga uMdumazi ungithukile ngomeni yakhe anginandaba nalokho okungidina kakhulu akakwenzile ukuthi enkingeni yami naye bese zofaka umuntu ongangene lapho ofana nomuntu engibambisene naye ngokuthanda uzofaka yena ngakubeka kwacaca lokho emeeting ukuthi anginankinga nokungithuka kwakhe okay makufanele sidlule lapho uthini yena uthi no iwakuzo uyaxolisa konke akakwenza mina akakusho kimi okay ngiyalemukela uxolo lakho wasethi kodwa nginenkinga mawuxolisa ukodwa uyazi okay wathi kodwa nginenkinga wathi inkinga yani manje wathi ngiyadideka methu Ndlovu ngiyamthuka kwi-CD yakhe ngize ngifaka nanomndeni wakhe hayi yabona ke lapho ngabona kushuthi yabona lo muntu ngoba ethi uthi asilungise lento siqede awukwazi ukulungisa inkulumo enjengamanga egcineni uzoqamba amanga uthi awukwazi uzongithuka why uma ukuthi kuzofanele ngempela sikhuluma amaqiniso sixolelane ngoba angeke luze libebikho uxolo ngaphandle ukuthi sikhuluma amaqiniso ngizomxolela kanjani umuntu engenza isilima sengiphambi kwakhe ngimdala mina ngizele nginengane okufanele ngempela zithi baba kimi kusasa noma yini so isikhathi sakhe singiphelele sacela ningixolele ngiqhubekele nomsebenzi wami mayefuna ukuyosebenza la wasebenza khona akahambe yosebenza makuthi khona afuna ukuzenza ngicela azenze akhohle uThuthani ubhekela umsebenzi wakhe njengamanje akawuqashelwa uyani kuyaphela lapho bese ngifuna ukubuza kumfowamhlongo ngoba sase sihamba nje sisuka eThekwini size eGoli sihamba nayo lo muntu osifazane uthi kazi mhlawumbe ngaloso sikhathi lo muntu osifazane umuntu ayethandana noThuthani noma ayethandana nomfowamhlongoni ngesikhathi sethe sisuka nje la seThekwini size sibuya uthi mhlambe mangake ngichazeleke lapho ngoba inkinga enkulu engibona ngathi khona ilapho ngoba ngazi ukuthi khona la ofihlela khona abantu iqiniso ngiyathanda ukuthi leyo mpendulo leyo njengoba yona umuntu ojwayele ukushutha nje ukuthi akushuthe mfo uchazela abantu ukuthi lo muntu lo okhuluma ngaye oseze wasifikisa la sifika khona wazana kanjani naye mawungasho lokho nje ku right mfethu uqedile ngiyabona.